Ngizawuthi abalethela futhi abanye bangabe bekuthole. Ngabantu ngeke ngabantu ngeke nje akuzwani umqondo ngasile. Hawu, ngike ngasho ngathini. Uthi nje uthi uqhamuka nje thusha kumakhelwane kanje. Uzothi ufunani uzokwenzani? Uphethe iflu. Hayi ngokhathi ngani. Awukhathi ngani. Awu mina wami ngifuna uyela ngento zami na uye ngento zakho. Kona ngcono uyabona unento zakho mina nginazi into ngiphethe iflu mina. Kodwa manje kuthola lapha checkwane ezinye izifo lapha. Hayi kadlala khona ngeke phela masudibana umakhelwane manje. Lento status okungcono ngoba kuthi into eyahlala enhlizweni uhambe uyitshena wonke umuntu yona. Hayi awutshela umuntu lokho kuyazenzakalela lokho kukhululeka. Angithi ngiyangiphethe umkhuhlane. Ufike ungiphoqa ukuthi ngicheck mhlawumbe ngesimone labo. Angifake mhlawumbe egumbeni la ngifaka khona. Ake sithi ke chofa phuma ama results athi ama results. Hey, hayibo. Hey sengeke ngasitheka. Sakukubili ukufe ngizobuya nakhe. Usuthwele okusho phela angithi yabona le nto engayifuni. Kungcono kodwa phela usuthwele nokusho kufanele ukulapha. Lento kahle kahle. Ithi into yamanje eclinic ngiphethwe isisi. Ngomphethwe yemkhuhlane loba ngibanjele iflu. Mhlawumbe ngiyifunela ama pen block yangibamba. Nakaka amaphela uzowenze njani? Enye into engangiqulekisa phela ayikho into engadluli. Umama uhlale check sakubana. Hayi ndoda ngeke sidlule sangculaza. Hayibona. Hayi uzohlala nje mara nje njoba nje ngiyisilenda nje ngithovele ngithodi ngengculaza. Ubabhayi kabi yami gone. Manje waphethile ngeke kwabuthongo ngeke uzubulala yabo njalo la ngizodiscover ngalo ukuthi hayi uthe ucheck wayithola yabo lesi bese kuphethe singaphela sometime kuqalele sesisho ongasazi buka waze kuwasa ujamelile nokhungane iroof kanje ucabanga ukuthi bengenzani bengicawe yini kube yisi story sokwalanda futhi uzobalanda kanjani ngaphela umphakathi uthule nje uyabuka bathi uselokhethi angena mfoka mbathi sesibona le monto le KZN le double cab yebo leno isilokhu ingena nje la ekhaya nje kuthi ukuqhuba ngebhasi ephuwa wena ngizwa ngisho ufuna ukulanda imoto yakho usulanda imoto phela yakhona sekuqinile kuzobe sekuqinile phela masulanda imoto ungasakhona nokusukuma hayi mina bongiqhofoza mase isandla bekwazi ukungidonsela bethathela bona mina ngisaphila ngikwazi ukugoloza ngamane ngikuthole manje mina ngikuthole manje mina ngisheshe aweshe kamanje ngisele stress life ayifuni ukungiqoma sekuzomela kube nenkinga ukuthi ngiyagwinya usuku nosuku ngizokuthi abalethela futhi abanye bangabe bekuthole ngabantu ngeke nje akuzwani umqondo ngasile hawu ngike ngasho ngathini kubani cha phela kithi thina yabo njengoba ngikhala ukuthi mina ngizothi ngiyalapha eclinic yabo kuyasabeka phela nokuyalaphana uzothi uyafika lapha ufica umuntu omazi akubona ukuthi awunalutho ehambela nje umqemane uyongena lapha ngathi uzokwenzana because iclinic indawo yabantu abafuna usizo ngisabuya ngedwa ngisabele kwala ukhoba abantu akungcono mathaki yatholakala mina ngingacela bengilethele ukubona ngithiwa balethela anabiza kazi bayilethele hayi uzolethela umuntu wale emphakathini ngeke phela ngizobatshela hayi ngeke emphakathini befika nje yini njalo phela unyaka ufuna ukuthula abantu sasazela ngezinto ufunani uhlala uzodimona ufunani uyazi ngidile nasekase bengaze besola ukuthi